Hi Bochomi. Ninjani, ngiyanamukela kule vlog kuyi-Sunday. Guys, bukani nature ukuthi ihle kanjani. Okay guys, la sisekosini besihlanganyela nabanye abomama abawelisile. La besihleli ngaphandle sikwethele isicelo because wow, this place is cold. Okay, so niyazi usiko season yani yengoma kuyawelwa ngapha nangapha, so besize ekosini kune-meeting yana. Nizobabona ke bogogo nabaqala bagida lapha bahle kanjani. Guys, isindebele sihle yazi, sihle shema. Angifuni nje ukungasho, nizobukela. Stay tuned nibukele nje. Yabona labo gogo bayakhothana, noma uyithi phosa wakho nami ngiphose wami, njengoba bekumseme. So vele nje bayakhothana, bona ikhothana uma sisuke zithi nabo benza njalo. Hayi mara nje kuhle guys, look at that hle. Okay guys, nangu mama, nayi le girlfriend kababami eyincenga. Ngize ngamtshela ngathi hayi mfazi, namele uthole wakho ke umyeko lo nawe ubangene. Uthi hawa next time ngizobe ngiba amele. Hayi nabo baba banje bathi hayi ngeke nisihlule shem, nabo baraga kwabo ke but ke yabo ukuthi bekumnandi kanjani, bekumnandi shem. This was so beautiful guys. Yabona guys, ukuba bambeka saphila. Hayi shem. Yabona le part le ngikhumbuza nje ubaba nje. Ngabo badlalela into manje. Ne. But ke kube mnandi ke. Si enjoy la reg. Nango omunye. Nango bese yalingisela amasokana. So thina sifikile isikhathi sakhe sokuthi enze njalo. Kube kuyisona. Ngize ngiyamtshela ngithi ujahile akujahile. Asazi ufana your 10 will come. Hi Bochomi. Ninjampi Monday. Borayo, skhathele. I-weekend base so. I-weekend bese uyavuka Monday, uvuke ngaphandle kwamanzi. Uthi ufuna ukugeza kuseni. Dololo amanzi. Guys. Angazi. Okay guys, ngiyanamukela ku vlog yami namhlanje. Spend a day with me. A day or a week, we'll see ne. Sizobona ukuthi iviki lesiphathelene guys. But akukho ngathi ukutheni ne. Le viki lela akukho ukutheni. Iloko nje. Ninjani? Phela guys ke ungakhohlwa ukulike, ukusubscribe, uklika i-notification bell and
Comment share guys ne. Buka sitholeni. Bukani sitholeni. Besiye ekosini ne. Since thina siwelisile, sile imndeni le ewelisile guys ne. So bese ekosini siyothokoza. This is what we get. Bese ngivulile la ngiyakhumbula ukuthi mara ngivula kanjani ngingaboni. So that this gifting yani. Nazi izinto esizitholile guys. Sibonga kakhulu. Nathi nje mele sithenge guys ukuthi makuyitheni ukuthi beze kithi bazobhiyoza nathi. Yeah, bathola ama gift afana njengalawo, but we'll see noma nosisi wami ukuthi thina ke sizobanikani abavakashele thina. Yeah, let me show you. This will be nice. Love this. Love this Bafaz. Yabona makhalisi la. Love. Azoba mhlophe. Imoto yami ngizoyigeza la. La imoto yami yoba clean. Injani dust guys, I will show you. It's injani. Khombisa ngibuye emaplazini guys. Igcwele dust. Yabona babuyile esikolweni. Imisindo yabo. Love this down Bafazi. This Aishem. Umuzi nomuzi mele ube nalento. Now ne toilet nje mele ube nalento. Whether yasendlini, whether yangaphandle. This. The girl. The girl. This girl. Uchuni lo. Guys, Shem. We can't live without this tune landing, Shem. Angiyazi kabande nyama sihle lokungitshela ngayo. Look hello. Ngihamba naye Shem. Kube happy. Guys, toilet no akamnani. Mina guys ngomunye umuntu ne oshesha bambima infection ma what. Especially my toilet. I make sure that I buy this. Shoot man this guys. Okay guys, sizokwenza i-oats ne. Yeah, we're going to eat the oats. Oats ngayile khandela ngimbi kanjani. Athenga na into angikwazi ukugcoba, yes. Angikwazi. Ngoba sengibane ngiyifasa nje ukuthi nedivalele ikhanda lami. A little bum. Guys, ama-challenges esibhekana nawo la endleleni mas-driver awahle. Futhi nje weekend. Ngathi ungaphumi ngemoto. Uhlale stand nje because uzothola usuhleke njengalabantu abadakiwe emisolo. Uzothola usuhlangahlangene njengalabantu abadakiwe yena usuku. Yo. Ngihamba ngaze ngabe indlela yonke ngihamba ngifukana ngitshela. Ngihamba ngifukana. Umuntu overtake umuntu overtake la bese uyarelax. Cabanga nje uyangithola ngisendleleni ngithelile. Uyangi-overtake kodwa lapho uyarelax. Expect singenze ngisileke nami. Why overtake udlule ukuthi ungangiphazamisi because it seems like mina ngiphazamisa wena ngisho ngemuva. So ngidlule uye phambili ungabi lapha phambi kwamehlo wami. Udlulele ngibone uthi abantu overtake phela futhi kunamathela ngaphambili sekenzani sekapressela wena manje uthi nawe umdeli utotoba. Why overtake when from utotoba ngabe bese emva kwakho utotoba. Guys, hayi siyabhekana nje nobunzima endleleni. Angifuni kahle. Fana meyangihlupha nge-storage. Hayi shem. Kunini ilo ngitshala nge-storage. Hey na i-oats yethu ke. Sizodla i-oats. Engisamchazela. Angisazi nokuthi ngikuphi the way the phone inconfuse ngakhona. The way this phone confuse me. I must realize singenzani sibe busy nami. Awu. Ekuseni libo mama. Nje sichenjisana ngathi lesizwe. I don't know whether ilokudla sikudle la sibuya khona
Oh, singolile, but ke singaklina kasoyithu same time. Like, guys, hey, but ke sizawuthini? Injalo le ndaba. Ngiyabona bese masisuke singasadli thina eminyanyeni bazothi snacks. Buka manje sisu senzani? Noma sekuthiwa uyaklina kacabanga siklina kasoyithu same time. Why? And sisazogowa ngoba iminyanya iseseminingi sisazogowa. And mele sidle la siyakhona ngoba ngathi sizopheka mele badle. Ngiyangithola mos. So indaba ikanjalo nje. But izoba right. What doesn't kill you makes you strong. Abasho njalo ngithi. Injalo ke le ndaba. Okay. Sizodla kungasekudala uthi amsezoba right. Neda ukuthi nede ngikorobhela phansi so that mangihlala phansi ngidla ngazi ukuthi ayikuphuthekile kungathi ngene umuntu athi hey ngafika lapha kuloya muzi kunjani bayadla bona abana stress. Manje uthi perfect for you. Yebo. Zoyidisha and then ngiyekele iphole. Let it sit until it cools down. This is enough for me. Guys, ngento ngiyisho ibaza ngakhona. Ngilanga bavakashi yazi. Manje wami ayivakashi. Bewedla ngakhona. Ngigcinele emlile nje usihamba nini lo. Yabona isitsha lesi. Isakhe. Ayeke uzumphakele kancane uthi uzowani uzofunisa more. And isa more njani umphakele kwabantu ni. Lento bana I understand. Isa more njani umphakele wagcwala iplate. Hey. When the only 2 cups. Ngifuna lokuthi sizwe sidle phela. Ingahlali. Okay guys, ngizobikela kuphole. So la ngikuthi aphola ngizosula laphansi. Ngisho ngibiza ngale bhakede. Sengidile. Ngiphakele ngale oats. Ngizofaka laphansi. Ngitshela ukuthi ngifuna ngihlala phansi. Good standards. Guys, yazi bengine energy njani. Yo. Ngizana energy manje. Ngenza ama video. Ngasiye manje ngiyabheka efonini ngathula. Angavela yaqobeka. And ayicala ukwenza so le phone. Ayicala nje ukwenza so. Xola ijezi awuzomakhapha. Ijezi. Ayicala ukwenza so ish. Angisana energy. Nalo bengithi ngifuna ukwenza nje sengizaba nemalangeni. Hayi. Hayi la oats guys siyenze manje.
Lebo ugqokiza kahle ezinjalo le brown. Faka lona. Wena uyathanda ukwenza iwashing cabanga. Qoka lona uyalana musa uyekudeni. So vela image angisanayo guys. Hayi. Ngitshela nje ukuthi why isatha ngabe namandla. And it's interesting kanjani lama video. Manje ukuthi angeke ngisakhona reverse. Ngicela kabusha because say angazi ngithe nanhleke. But yeah. Wenza so kokorene la kokorene ndudla. Asenzeni coffee bochomi. Bayi ngicocela ngamadlozi we. Lawa claimaya funa lokhu nalokhu. Lokhu nalokhu bangakaze bona babe nawo. Ya umuntu avele sekavela sakathi ufuna inkomo. Yena angakaze ayihlabela umuntu ayifune yena. Ayishem bazongicaka shem. Bazonto umuntu angakaze yena athengele umuntu inkomo mara ayifune kuyo. Njengoba yena awuthi umfunela inkomo. Le yena bengekaze ayithengele. Ngisho noma ubani emndenini mara ayifune bathengeleni. Yazi bathengele inkomo nezimbuzi abayiclaimayo. Hayi ke yena bekafika vele nje ibox seliphuma ngegate liye emathuneni. Mara manje ngothi